I-atherosclerosis, njengoba wazi, iyimbangela evame kakhulu yesifo esibulalayo senhliziyo. Futhi intuthuko ku-interventional cardiology isinikeze ithuba elikhulu lokusindisa izimpilo zabantu. Uma abantu beza nokuhlaselwa inhliziyo, senza i-angioplasty yokuqala ne-stenting njengenqubo ephuthumayo. Siyakwazi ukusindisa ngaphezu kuka-96 kuya ku-98 walezi ziguli. Singenza ama-angioplasties ku-bifurcations, emikhumbi ye-branchini, ezitsheni eziyinhloko kwesokunxele, emikhumbi evalekile engapheli, emikhumbi emincane. Singenza ama-angioplasties ngisho nasebancane nakwabakhulile, abaneminyaka engu-90 ubudala. Ngaphandle kokungenelela kwe-coronary, singenza futhi ubulungisa obuningi ezigulini ezinezifo ze-heart valvular. Manje singakwazi ukwenza izinqubo ezilula ze-transcatheter njengokushintsha amavalvu sisebenzisa i-TAVR noma i-TMVR noma ngisho nokuvala izimbobo enhliziyweni ngemishini ye-ASD noma ukuvaleka kokuvuza okufanayo. Esinye isifo esiyinselele esibalulekile kube yi-aorta dissection kanye ne-aorta aneurysms, okwake kwaba khona ukuhlinzwa kuphela. Manje ngokuthuthuka kwe-endovascular stent grafting, i-TVA kanye ne-EVAS, siyakwazi ukwelapha lezi zifo kuningi labantu ngamasu we-transcatheter ngendlela elula kakhulu ngaphandle kokuvula iziguli. Ukwelashwa kwedivayisi okunama-pacemaker ne-CAT kwaba yinkambu yami eyengeziwe, intshisekelo eyengeziwe neziguli ezine-arrhythmias. Ukushaya kwenhliziyo okuhamba kancane kungabhekwana kalula nama-pacemaker athuthuke kakhulu akamuva. Siphinde sibhekane namacala e-refractory hypertension. Kukhona abantu abanezinga legazi eliphezulu elingasoze lalawuleka noma besebenzisa imithi emihlanu noma eyisithupha futhi sinokuthuthuka okusha okuthiwa i-renal denervation therapy, ebizwa nangokuthi i-ARDN, lapho singafaka khona amakhathetha emithanjeni yegazi yamathumbu bese sinikeza ugesi we-radiofrequency ukuze igazi likwazi ukulawulwa kulezi ziguli ezinzima ukwelapha ezine-hypertension. Enye intuthuko esiyelapha izifo zenhliziyo ezingavamile lapho imithambo yenhliziyo iba nama-aneurysms okwake kwaba khona inhlekelele, ukufa. Manje sesiyakwazi ukubhekana nazo ngama-stents amboziwe, siyakwazi ukufaka amakhoyili bese sivala lawa ma-aneurysms ngaphandle kokuhlinzwa. Ukuphathwa kwezempilo kwezifo zenhliziyo nakho sekuthathe intuthuko enkulu futhi lokho kuphinde kusinikeze isikhuthazo esikhulu ekubhekaneni nezinhlobonhlobo zeziguli.